Kwaphinde kanjalo umlaleli Ukhozi FM kwaphinde kwasuka lo kwasula imbongolo emahlangeni sephinde lafika futhi uhlelo njengoba sazi megama nxaka ehora lesikhombisa inkosi ihlabelelo zamanazaretha masarivula kiredo sikubingelela sikwamukela sibonge nenkonzo sesithe sayithola siqhubeka ke nenhlelo la etendeni kumnandi ngendlela eyisimanga khona ke Dr. Ngogi Mahaye namhlanje nesikhuluma naye ngiyathanda ke methi Bopha ukhalo lwakho njengeNdoda ihloko lesi dokotela ngithi ngikhumbula ngelinye ilanga wathi mawusisho kwakukubi dokotela kwabamuncu ngaze ngakududuza ngaso lehlabelelo ngathi naye Bopha ukhalo lwakho njengeNdoda. Asikubingelele macingwane abalaleli bokhozi FM amanazarethe aguzela umhlaba wonke amakholwa onke elengabadi. Umuntu namhlanje uzizwa efudumele emoyeni, uzizwa ethokomele kakhulu nasemqondweni, uzizwa umuntu ngokumzimba uvuma ukuba sambise lezi ndaba. Ngiyakubingelela ke macengwane ekseni ngesabatha elengcwele elomkhosi wentethelelo lasenzela umesalenzela umenzi wethu. Kunjalo dokotela masuyibeka kanjalo angebe ngisazi ukuthi ngizothini ngoba uyibeka njengoba injalo mebebingelelana namhlanje akukuningi abakusho bathi imini yesabatha mayibenhle kabancane. Impela sithi namhlanje Bopha ukhalo lwakho njengeNdoda. Ngiyazi macengwane ngaphambi kokuba siqhubeke nalesi sihloko salamhlanje esizolekelelwa uNkulunkulu ukuba sambe naso ukuhlakanipha kwethu kungasebenzi kodwa kusebenze ubuNkulunkulu bakhe. Behlele kithi ukuze umsebenzi uphathe ngezandla ezicolekile izandla eziklini. Cha Bopha ukhalo lwakho njengeNdoda isihloko lesi esisithathe eBhayibhelini njengoba sinjalo. Ngitangisho lokho ngoba ngesizulu sethu thina banguni abesifazane ababopha ukhalo ababopha ifociya. Yeah, ngisho nasemandulo ba ukuthi uma kuthiwa nansi impi seziyaphuma insizwa namadoda zempini baye bephendula izidwaba abesifazane. Kuna namhlanje kuye kugcizelela ukuthi cha abayibopha ifociya ngoba ngalezi ifociya abayibophayo benzela izingane zabo ezisezikoleni ezisemsebenzini abayeni babo nesintu sonke kuleso sibongo ukuba baphephe ngoba abantu besifazane soke bebophe izifociya. Bathi ke ngikuchaza nje ngamabomi ngenzela ukuba ngabe sengathithi ke sesambe sekuphambana indlela ekhuluma sesambe eduze kwesizulu sangahamba kusona ngqo sengasamba. Kodwa ke namhlanje macingwane ngiyafisa uma sithi Bopha ukhalo lwakho njengeNdoda sizoya ezihlokweni eziningi ezogxila kuzo kakhulu namhlanje eBhayibhelini kodwa ngifisa ukuba ke silibophe ngempela ukhalo ngokuthi namhlanje ngokuqala nqa umuntu akayithathe ingxoxo eyake abaphakathi kukaShembe ngoba inkolo kaShembe lesikhuluma ngayo eyake abakhona phakathi kwakhe nolunye uhlanga okwakumlungu. Ngiyafisa macengwane ke silethele nje umphakathi wakithi si relaxile nje kumnandi kulesabatha sihlambulukile ngayizolo salala sihlambulukile sichophile sahamba semathempeleni siyokhonza ongabonwa. Manje ngiyafisa ukuba ke siqale kuyo lencwadi ke kuyo lengxoxo macengwane awungihole baba. Ngizoyiqala ke lengxoxo nje obusho dokotela iphakathi kwenkosi uShembe wesibili inkosi ilanga lamalanga ekhuluma nomlungu thizeni mayiqala uchaza kanje inkosi ilanga uthi izolo ngike ngaya lapha eDuffs Road kwaMashu uthi kukhona ke incwadi bengoyisayina khona uma sengiphuma khona ngahlangana nephoyisa lomlungu sayitsheni wakaloliwe wayesengibuza okuningi ngoShembe ingxoxo yethu ke ihambe kanje. Nguwe uShembe na? Yebo yimi. Kade ngangizwa ngawe. Kade ngifisa ukukubona. Cha wawungezwa ngami kodwa wawuzwa ngobaba mhlawumbe ke nguye wawuthanda ukumbona. Usekhona yini? Ngingambona kanjani? Cha akasekho kepha ugcwele yonke indawo. Kuzobe kuyisabatha nje kusasa uma uthanda ukumbona ungaya kuyombona lapha ekuphakameni bobe begcwele bonke abantu bakhe besonta. Hayibo
impamba ikwece phela le pho ngizombona kanjani ngoba kasekho uzophiwa amehla sezulwini umbone uzophiwa izindlebe nengqondo yasezulwini kuba umbone hawu ukhuluma kanjani ukhuluma kanje kanti wayenjani lo Shembe into ayithanda izedlula zonke yini kwakuuthando lwakhe wayebathanda kakhulu abantu kunazo zonke izinto ezikhona emhlabeni wayebathanda engakhethi abamhlophe abamnyama namandiya bonke wayebathanda usho ngani wathi uNkulunkulu nxa embiza ethi akashiye uyise nonina nodadewabo nomuzi wakhe kanjalo nezinto zonke ezithandwa ngabantu walandela izwi likaNkulunkulu ngokuthanda abantu ngokubona ukuthi bazomphazamisa labantu babeseduze kwakhe wabaleka ezweni lakubo weza lapha ke ekuphakameni eNatali wenze njalo impela izingane zakhe wazilahla kanjalo nje washiya ingane zakhe washiya amakhosikazi akhe nemfuyo yakhe yonke nje wakushiya kanjalo wabe phela ngani kulelizwe na wayephila ngokuphiwa engakwazi nokungena esitolo ukuthi ayothenga ngoba phela wayengenayo imali ababethanda ukumupha babemupha ke lokho abampa khona iminikelo wayenze njani iminikelo ke wayethenga ngayo izindawo njengamaplazi abeka abantu khona ukuba behlale khona kwezinye indawo azabakhele ngisho izindlu yena ngayidla iminikelo na cha lutho ha angaze ngizwe into enje ngiyakholwa nami ebandleni lase Dutch Reformed Church sengayeka khona ngoba asizwani kodwa lokhu okukhulumayo kuyisimangaliso yini enye ayenza engenzwanga abanye abantu na uShembe wayephilisa abantu abagulayo uma besifazane bengenabo abantwana ebathandazele bethola abantwana wayethandazela bonke abantu azathandazele nezimantshi namajaji namaphoyisa njengawe nje ukuthi bengabopha abantu babophelize ngiyadabuka ngoba ngiyakufuna lokhu ukukholwa okhuluma ngakho ngiyamfuna lo muntu onjengoShembe pho anibhale ngani indaba yakhe siyazi thina belungu ngoba abefundisi bakithi bathi lento okhuluma ngayo ayisenzeki bathi uNkulunkulu akasekho emhlabeni bathi sisakwazi ukuthandaza sicele imvula kepha mina ngibe ngiphika ngithi uNkulunkulu ukhona yithi sesingakwazi ukumkhonza manje ukhuluma le ndaba engihlale ngikhuluma ngayo iphela lapho macingwane indaba eyabaphakathi kukaShembe nalumlungu esikhuluma ngayo manje ke lento ingenza ngijule kakhulu macingwane ingenza ngijule ngokwesihloko sanamhlanje esithi bopha ukhalo lwakho njengendoda engxoxweni esitholayo lapha okungithatha kakhulu nokungenza kakhulu ngijule ngifikelwe futhi nawo usizi impendulo kaShembe uma umlungu ebuza ukuthi uzombona kanjani uShembe ebengasekho na uthi uzophiwa amehlo asezulwini engathi ngelinye ilanga amacengwana uNkulunkulu angasipho amehlo asezulwini uze simbone uShembe uthi ke uzophiwa indlebe ingqondo yasezulwini ukuba umbone engathi nathi maAfrika amahle nathi banguni nathi maZulu amahle nathi maxhosa nani mabhaca nani bapete nani mashangane nani Batswana maxesibe nani nonke mabhaca engathi uNkulunkulu angasipha nathi izindlebe nengqondo maAfrika basumbone ngikhuluma ngamaAfrika ngize ngiyofika phezulu eKhemethe ngithi nani maKhemethe engathi ningambone nani inzalo kakhushi engathi ningambona nani inzalo yalelizwe inzalo yalomhlabathi inzalo kaAdam noEva ningambona bacingwane sithi bewuphawu ukhalo lwakho njengendoda isihloko lesi esisusela encwadini edume kakhulu incwadi amakholwa athi mayifunda
athole ukududuzeka, athole ukubusiseka, athole ukuhlanzwa kwezinsizi, athole ukuhlanzwa kwemphefumulo. Incwadi ezoyifunda namhlanje incwadi kaJobe 38. So qala ukufunda nje indima yokuqala. Indima yokuqala sithathe ndimanyana size sifike kuJobe 39 noJobe 40 sithathe indima ezimbalwa. Macengwane angithi ke uthi uJobe 38 verse 1 uSimakade wayephendula uJobe esivunguvungwini wathi ubani lo ofiphaza iseluleko ngamazwi angenalwazi na? Siyacela macengwane, ubani lo ofiphaza iseluleko ngamazwi angenalwazi na? Engathi uNkulunkulu angasilekelela macengwane ngelinye ilanga singafiphazi ubukhona bukaNkulunkulu emhlabeni, ubukhona bukaShembe, ebese sifiphaza ngamazwi. Suya kula amazwi kaShembe uJJ methu uNkulunkulu akakuphe izindlebe namehlo. Uthi kuverse 2 kuverse 3 bopha ukhalo lwakho njengendoda izokubuza wena ungazisi. Angithi wena uhlakaniphile? Phendula lembuzo ke. Uthi 4 wawukuphi lapho ngibeka izisekelo zomhlaba na? Uthi umqalo wendlela olwandle lugubuzela itheku thina sinobaba. Asishongo ukuthi ufika la ngakho hlela. Uzothi uverse 4 wawukuphi lapho ngibeka izeluleko zomhlaba na? Izisekelo ngubani owamisa isilinganiso zawo? Ngabe uyazi na? Ngubani welula umucu ukulinganisa phezukwawo na? Zabekwa phezukwani izisekelo zawo na? Labekwa ngubani itshe lawo legumbi na? Uthi verse 7 lapho izinkanyezi zokusa zihlabelela kanye na wonke amadodana kaNkulunkulu ejabula wawukuphi? Manje lento yenza sijule sibuke ihlabelelo kaShembe. Sibuke imthandazo kaShembe. uShembe wayengayanga esikoleni, wayengafundanga, wayengalazi iBhayibheli, wangakwazi ukufunda imibhalo. uShembe amasithi uNkulunkulu bukaNkulunkulu. Uverse 7 uthi lapho izinkanyezi zokusa zihlabelela kanye nawo wonke amadodana kaNkulunkulu, nawo onke amadodana kaNkulunkulu, nawo wonke amadodana kaNkulunkulu. Izinkanyezi zihlabelela nawo kanye wonke namadodana kaNkulunkulu. Enye amadodana kaNkulunkulu khona lapha emhlabeni uShembe iqamba ihlabelelo nemthandazo ikuthole emoyeni. Uma ethi bathi abami lento uyithole emoyeni kube nemvunge efika ihlabelele naye bese yahlabelela isithi thina indodana kaNkulunkulu, ebese umasicwaninga bese sithi uNkulunkulu akanayo indodana, kodwa uNkulunkulu asakho umuntu ngomfanekiso ebethe ulwandle thina nobaba sathi. Ebese zothi kuJobe lapho izinkanyezi zokusa zihlabelela kanye na wonke amadodana kaNkulunkulu ejabula na. iOld Testament le incwadi kaJobe la uthi bopha ukhalo lwakho njengendoda. Uthi ufuneke ubopha ukhalo lwakho njengendoda ngoba asikhulume uNkulunkulu asithume khona, sisho uNkulunkulu akushilo. Ngubani owavala ulwandle ngezivalo lapho liqhubuka luphuma esiswini? Ngesikhathi ngibeka amafu abe isembatho salo, nesigagaye sibe imbeleko yalo. Mana uzafunda incwadi kaJobe. Ngifunda incwadi kaJobe. Uthi ubani owenze njani ulwandle? Ulwandle ngezivalo lapho luqhibuka luphuma esiswini. Uthi uShembe emisa ulwandle libuyisele emuva futhi hambani ohlola imbhalo. But lo mbhalo wawukhona uShembe engakabibikho. Kodwa uShembe ukhuluma ngale mbhalo dambani oyihlola. Emisa ulwandle engayanga esikoleni. Into endala uNkulunkulu ekhuluma noJobe ukuthi ubani. Ufika umqalo wendlela umbisa amadoda emthwalweni. Swelekela amanzi. Uthi imbanini la kuzophuma amatshe ayisithupha. Emva kwamatshe ayisithupha bese kuphuma amanzi. Agoloza amadoda abuka uhlanya. Kodwa ahamba ngoba uShembe abanye babemthanda. Ukholela ukuthi uthunywe uNkulunkulu, ubuNkulunkulu obuthathu bukaNkulunkulu.
lawo manzi ahambe waphuma umlando okhona lo Okhona. umlando lona ongawufica sambe siyokukhombisa thina uma ungabe unongabaza sithi nakho la hamba ubuza ukuthi uyochecka nama archives ubuza kwabadala balapho ukuthi lento akhuluma ngayo uMahaye ayenzeka ngayo nakuyone kaMahaye Into ekhona Mahaye yenzeka. ukhulu umlando into eyenzeka Uthini uNkulunkulu ukujwayela lapho uthi wawukuphi na kusekela umhlaba. uthi wawukuphi kusukela umhlaba Ushembe ufika uthini uthi akukhishwa amatshe ayisithupha la benifuna amanzi khiphana. yebo Hey uthi kanti ngubani ungubani? wavalela ulwandle ngezivalo zalo ushembe uthi mbanini la kuzophuma amanzi uthi ahlehlo ulwandle Hey. uthi uma uqhubeka uyofunda u12 kaJobe 38 uverse 12 uthi selokhu waba khona sake wakuyala yini ukusa wenza intathakusa iyazi indawo yayo na uthi ushembe isifingo sokusa Isifingo sokusa sinjani sebamba abaningi. sebambela abaningi Hey. uyahlabela uthi isifingo sokusa uthi uverse 15 ukukhanya kugodliwe esikhohlakalini waqedwa nobudlova bazo ukukhanya kugodliwe esikhohlakalini kwaqedwa nobudlova bazo wake wangena emthonjeni yolwandle wahamba phansi enzizulwini zalo na ngiyakhumbula uJesu ehamba phekolwandle Phezukolwane. bathi khona eminye imbhalo ethi ayikho ithi uJesu wahamba phekolwandle I'm sure nokuthi uJesu wathulisa isivunguvungu. hayi ikhona imbhalo Khona kuphika lokho. khona imbhalo othi uma uyicwaninga ingakho kubalekile ukuthi uma ucwaninga wazi ukuthi ucwaninga ngoba ikhona imbhalo ekuphikayo lokho ikhona futhi imbhalo ephika nayo uNkulunkulu uqobo uthi akekho nothi uJehova uNkulunkulu akekho uqobo Bethi Ikhona imbhalo akaphili enjalo. nje. But ayikho into but akuNkulunkulu akho sonke akho lutho ikhona imbhalo esho njalo kodwa thina lo uNkulunkulu esikhuluma ngayo lo Jehova sikhuluma ngayo simkhonzayo lona uJobe lona uNkulunkulu akhuluma ngayo kuJobe ubuJobe uthi ke uNkulunkulu uthi kuJobe mana usesivunguvungweni njani uNkulunkulu awungiphendula lembuzo uma ngabe uhlakaniphile uthi uverse 19 uverse 17 sawake wakhonjiswa yini amasango kufa wabona amasango ethunzi lokufana bonani ovele emafini Hlabelelo 50. isifalo 50 ebese ugijima uthi kufa wena Uyisiphi. uyisiphi kubo bonke abaphilayo Ihlabelelo lesusho ihlabelelo manje. siqhamuka ngemvunge sifika kushembe entabeni yasenhlangakazi siqhamuka ngemvunge uthi u19 iphi indlela yalapho kuhlala khona ukukhanya nobumnyama na iphi indawo yabo ukuze uyise endaweni yakho uqonde imikhondo yendlu yakho na ebese 22 wakwangena yini ezinqolobaneni zayeqhwa wabona izinqwaba esichotho yabona ijulile le ndaba amacumane uzathi uverse 34 ungamemeza yini ukuze kuzwakale emafini kumele idlule ngikhulume ngenhlala amafini Ukhuluma ngenhlala amafeni. Hey madoda. ngathi sihlezi nayo inhlala amafini Hey madoda. ushembe ukhona inhlala amafini ngathi sihlezi nayo Uthena uJG uthe yebo sehambile yena kodwa ukhona. Mase uhambe nje ufica behlangene bebuthene mawuphiwa amehlo uyofika umbona. angani Bekusho incwadi ushebe khuluma nomlungu. angani umqalo endle ungani wayezeshwa yena ukuthi useyena umqalo endle lo mqalo endle othi akasekho edide kumlungu ukuthi ngizombona kanjani angasekho ukuthi hayi hamba kusasa isabatha Ilento bengithi ngifuna ukuyiphawula kodwa ngoshembe ukuthi isikhathi siningi ayikhombe esifubeni ethi mina ukhomba wena ungaze udideke uhambe uyofuna kanti usho yena akasho ukuthi mina qobo. ungamemeza yini kuzezwakala emafini ukuze izikhukhula zikusibekele na Hey madoda. ungayithuma yini imibani ukuba ihambe bese ithi kuwe bheka silapho ungayithuma yini imibani Ngikhumbula uNicole Mullen manje ethi my redeemer lives ethi umsindisi wami uyaphila. uthi verse 36 ngubani obeke ukuhlakanipha phakathi komuntu unike uqonda enhliziyweni na ngubani ongabala amafu ngokuhlakanipha na athulule izimvaba zamanzi zasezulwini athulule izimvaba zamanzi zasezulwini uyafika ushembe uthi imbani la zathukuleke izimvaba zamanzi aphuma amanzi Emthwalweni. wani ucanga ukuthi kwawushembe lo wenyama kwawushembe ngoye ngcwele uverse 39 kaJobe macingwane ngithanda uverse 5
uverse 5 othi ngubani ovumela imbongolo yasendle ukuba ihambe, ngubani owathukulula izibopho zayo na? uJobe lo. Ihlelelo kaShembe ikhuluma ngembongolo. uJesu uthumela izinceke zakhe ukuba sihambe sofika ithola imbongolo eboshiwe. uJobe lo. uJobe lo. Kodwa ukhuluma ngezinto, ubikezela ngezinto ezayizokwenzeka even uKristu esefikile. Hey madoda. Uverse 13 uthi intshe iphaphazela kamnandi ngamaphiko, kodwa ngabe izimpaphe namaphiko othando na? Uthi 15 iyakhohlwa ukuthi unyawo lungawachoboza nokuthi isilwane sasendle singawanyathela amaqanda entshe. Iyawaphatha ngesihluka amazinyane ayo kube sengathi akusiwa wayo. Esibili ukuthi umshikashika wayo ungase ube yize. Uthi 17 uNkulunkulu uyenza ukuba ikhohlwe ngokuhlakanipha, akayabelanga ukuqonda. U27 uthi ukhozi lundizela phezulu yini ngenxa yokusho kwakho. Lisakhe lapho phezulu isidleke salo na? Ukhozi Ndizela phezulu. Ndizela phezulu yini ngenxa yokusho kwakho ngoba wena uthi uhlakaniphile. Jobe, uNkulunkulu utsho kuJobe. Liphinde lakhe isidleke salo phezulu. Uyalela ukhozi Jobe uthi andizele phezulu. Lube bakhe idlebe salo. Uzathi uJobe 40. Usumakade waqhubeka wamphendula uJobe wathi ofuna amaphutha angaphikisana yini nosomandla na? Ngeke ngathi kulela viki umsebenzi wethu uhambise indaba kaNkulunkulu. Ungabheka amaphutha ukuthi uNkulunkulu waye right nama 8 noma uNkulunkulu into noma i-right yini imibhalo ephefumulelo uNkulunkulu. Imanga uShembe azenzile esingaze sikhulume ngazo macongwana. Uthi ke ofuna amaphutha angaphikisana yini nosomandla na? Ngoba uJobe wayesefuna ukumsola uNkulunkulu ngendlela ayesehlupheke ngayo. uJobe uphendula uNkulunkulu akabangesakanta, wawuphendula njengama verse amabili ngeindima nje ezimbili. Uthi uJobe kuNkulunkulu emva kwa yonke lengxoxo uthi bheka angiyinto yalutho, ngingaphendula ngithini na? Kungcono ngibeke isandla sami emlonyeni ngithule. Bheka angiyinto yalutho, ngingaphendula ngithini na? Ngcono ngibeke isandla sami emlonyeni thule. Ngikhulumile kanye angisakuphendula yebo kabili, kepha angisaqhubeki. Vala lapho uJobe, uNkulunkulu amlandele uJobe aphinda amphendula athi usumakade athi kuJobe esikhwishikhwishini manje sengesona isivunguvungu sekuyisikhwishikhwishi athi bopha ukhalo lwakho njengendoda, ngizokubuza wena ungazise, uyakuchitha yini kwehlulela kwami ungilahla ngecala uze wena ube ngolungileyo na? Ucungane abhlungu lamazwi asho uNkulunkulu kuJobe uma ethi uJobe uyachitha yini ukwehlulela kwakhe uNkulunkulu, alahla uNkulunkulu ngecala ukuze yena abonakala njengomuntu olungile. Sifisa macengwane ukubonakala njengabantu abalungile noba abahlakaniphile, ngoba lokho macengwane kuyingozi engaze ngingayichaza ngithini. Ngalokho uNkulunkulu uma ungahamba nje macengwane siyofunda abaseKorinte bokuqala ivesi lokuqala sifunde nje uverse 19 no 20 kuphela. Uthi phela kulotshiwe ukuthi uNkulunkulu lapha isihloko sithi ukuhlakanipha kaNkulunkulu nokuhlakanipha kweze. Uthi uverse 18 ngokuba izwi lesiphambano lingubula kwababhubhayo, kodwa kithini esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Phela kulotshiwe ukuthi ngiyakuqeda nya ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo, ngekenze ize uqonda kwabanokuqonda. Siphelele iphi isazi na? Sikuphi isazi umthetho na? Uphi oqophisana ngamazwi wakulesi sikhathi na? uNkulunkulu akakwenzanga yini kwaba ubula nokuhlakanipha kwalelizwe na? Ngoba njengalokhu
ngokuhlakanipha kaNkulunkulu izwe lingazange limazi uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwalo. Lokho kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ubula bentshumayelo. Amen. Ngakho ke macingwane uNkulunkulu ngithatha iTestament elisha ngoba uNkulunkulu uqhathanisa ubula buka Jobe. Ubuqhathanisa nokuhlakanipha yena eyishaya ukuthi uhlakaniphile. Ukhuluma ngezwi lesiphambano. Wahluleka ukumphendula kodwa ngoba uJobe wakwazi ukuzehlisa amacongwane. Nazi isibusiso uNkulunkulu asinika uJobe. Khulekela ama-Afrika, khulekela amaNazaretha onke, khulekela amakholwa onke, ngaba amaKristu, amaHindu, amaMuslim, amaBaha'i, Buddha, Judaism, lonke uhlobo. Hey madoda. Ukuba basithawule lesibusiso. uJobe 42 uverse 12. Jobe 42 verse 2 futhi uSumakade wayibusisa kanjalo ke ingxenye yokugcina izinsuku zikaJobe. Ukwedlula isikhathi sakhe sokuqala waba nezimvu ezingu-14,000. Izimvu ezingu-14,000, amakameli ayi-6,000, izinkabi ezingamabhanqa ayizinkulungwane nezimbongolo nezinsikazi eziyizinkulungwane. Emveni kwalokho verse 16, emveni kwalokho uJobe waphila iminyaka engu-140. Wabona amadodana akhe namadodana akhe kwaze kwaba isizukulwane ezine. uJobe wafa esemdala esenelisekile izinsuku zokuphila. uNkulunkulu uyosandisela izinsuku zokuphila ngalokho. Macingwane senyanga sekugcineni ngiyafisa uba sidlule encwadini ngoba lelizwe kuyangithinta ukuthi lento siziveza namhlanje siziveza ngoba lelizwe lakithi linenhlanhla. Wafika umqalo wendlela lelizwe engathi usekhona namhlanje, saguqa kuyena namhlanje. Uthi isambulo 11 usambulo 19 usambulo 11 sorry usambulo 11 uverse 19 wase kuvulwa ithempeli likaNkulunkulu elisezulwini. Wase kuvulwa ithempeli likaNkulunkulu elisezulwini. Kwabonakala umphongolo wesivumelwano sakhe ethempelini lakhe. Kwaba khona unyazi, ukuhlokoma kwamazwi, ukuduma, ukuzamazama komhlaba nesichotho esikhulu. Kwaba khona unyazi, ukuhlokoma kwamazwi, ukuduma, ukuzamazama komhlaba nesichotho esikhulu. Umphongolo wezivumelwano engeke ngakhuluma ngawo. Njeke ngibeke lapho kuzama ngibuya ngibuye nokunye amacengwane. Ngithathele lithuba ngibongela ama-Afrika, ngibongele bangona bahle. Amen. Hey. Thema ubheka baseKorinto wakhuluma ngezwi lesiphambano wathi liwubuwula kwabahlakaniphileyo. Kanti mina ngabheka ihlabelelo 132 uverse 4. Mina ngaphunyuzwa ngowayelenga emthini. Kodwa ke senizwile ozana. Senizwile ozana. Senizwile ozana. Bokhuluma ngesiphambano, ukhuluma ngomnqamilezo, ukhuluma ngoKristu uqobo. Kodwa ke mina ufuna ukuphuma ngenye ingoba nje ubuyiza dokotela unathi nonkanyisi bathi fana noJobe. Okwathi imfuyo yakhe siphele yonke wama. Wathi mina sengiyamazi uNkulunkulu. Ngiyamazi ngimkhonzayo. Fana noJobe. Nomimfuyo yakhe isiphele yonke wama. Wathi ngiyamazi ngimkhonzayo. Fana noJobe. Nomimfuyo yakhe isiphele yonke wama. Wathi ngiyamazi ngimkhonzayo. Ngimkhonze bubini, ngimkhonze buhleni, ngimkhonze ebunzimeni. Fana noJobe. Wathi ngiyamazi ngimkhonzayo. Ngimkhonze bubini, ngimkhonze buhleni, ngimkhonze ebunzimeni. Fana noJobe. Wathi ngiyamazi ngimkhonzayo. Ngathi ngayibona indoda yamadoda inamathuba emzimbeni wonke.
sembuse imibuzo ethi jobunani ikuphi imfuyo yakho thuka noThixo wakho bese uyafa fana noJobe fana noJobe fana noJobe wathi ngiyamazi ngimkhonzayo fana noJobe fana noJobe fana noJobe wathi ngiyamazi ngimkhonzayo fana noJobe noma imfuyo yakhe isiphele yonke wama wathi ngiyamazi ngimkhonzayo fana noJobe noma imfuyo yakhe isiphele yonke wama wathi ngiyamazi ngimkhonzayo ebuhleni ngimkhonze ebunzimeni fana noJobe wathi ngiyamazi ngimkhonzayo ngimkhonze ebubini ngimkhonze ebuhleni ngimkhonze ebunzimeni fana noJobe wathi ngiyamazi ngimkhonzayo fana noJobe noma imfuyo yakhe isiphele yonke wama wathi ngiyamazi ngimkhonzayo fana noJobe